Akwengibingelele-ke enhle nasezantsi umhlaba wonke ney'nkalo zonke. Udokotela uMngcobo Yahlehla lo. Sesiside-ke isikhathi ngingaphosti-ke umsebenzi wami wama-product. Engifisa nje ukusho kunama-product amathathu ahluba udlubu okhasini njengoba nje nizowabona la ngaphansi elandela. Kune-chocolate laphana yabantu besifazane abayiphuzayo noma abayisebenzisayo ekutheni alotsholwe ngenkani, noma ngabe kuthiwa bekunjani, noma ngabe impela kuthiwa hhayi kwakufungiwe noma kwafakwa amanzi amnyama lapho ekhaya kini noma kuwe noma ey'nganeni nje zakwenu ukuthi kungenzeki lutho. Hhayi, ngiyakutshela ngefunga intombi kaNgwenya, intombi kaMtimanta, uBhambulunye elele laphana emathuneni. Hhayi, ngitheke yona iwu-99.9%. Angazi noma ngiyazwakala, ne-99.9% ekutheni uma uyisebenzisile. Hhayi, noma ngabe kunjani ngifunga izulu, noma ngabe kunjani impela bayabuya bazothi baba sikhulekile ekhaya. Siqhubha-ke bayibale bayibize kanti wena uyazi ukuthi-ke no wenze ini. Hayi, bakulobola ngenkani, angikutshela manga, ngenkani bayabuya bazothi cha baba cha kunembali esiyibonile la ekhaya. Hawu, hey bakithi ngabe impela kanti konakala noma bekuthiwa impela kwaphehlwa amanzi amnyama. Hhayi, this time abamhlophe. Engabe uyayibona le post le ethi phethe yonke imisebenzi kaDokotela uMngcobo Yahlehla, our services. Babalile-ke babala laphana kubhaliwe buya naye phila, noma bekuthiwa uhambile buya naye ephila, sibuya naye ephila. Ngaba ubaba, ngaba i-boyfriend, ngaba i-girlfriend, ngaba umama, buyela emzini wakho noma buyela kumlingani wakho, ngibuya naye ephila lapho. Bese kuzoba-ke impahla elahlekile, ngabe hlobo luni lwempahla, kungaba imfuyo, kungaba hlobo luni lempahla. Hhayi, nako futhi ukuthola njengoba kunjalo kwenzeki iphutha. Bese kuzoba-ke izitha. Ngitheka izitha ziyakaka, awuthi ngiqinisa ulimi manje, ziyabhosha. Hhayi ukaka, ngoba ukaka kunenhloniphanyana phakathi, ziyabhosha, ziyanya. Ziyanya izitha phela, singaphela ilaba khonkulu abangabekhonkulu laba bafunda imithi lapha ko-Facebook bese bethi bazikwenza izinto. Bayabhosha-ke this time. Bese-ke uma ungehla uphinde laphana uyayithuma leya nduku, uyithuma ivume, iyenza lento usuke uyifuna. Ayilenzi iphutha ijike endleleni. Unumber 5 ngiyamthandathanda. Hey mholi, imoto seyifikile. Ngicela MC, ngicela utshela abefundisi imoto seyifikile. Angazi noma niyangizwa. Number 5 loyo kuzoba-ke unumber 6 wakhona ukuthi bazodela whatever bayenza kuwe. This time bazodela futhi hayi lokhu kudlala. Kuzoba u7 athi u7 angisafuni. Yabona uma ungasafuni, call my number. Bese ubopha yonke into oyifunayo. Doesn't matter ukuthi yini, ukwazi wena ukuthi yini oyifunayo. Bese kuzoba laphana kube ikhaya lakho, nekhaya lakho futhi ulenza nanoma ngabe yini oyifunayo. Niphile phela, niphile nje. Konke ngikwenza ngoba ngikhathalela isizwe sikaMthaniya. Konke ngikwenza ngoba nami ngiyayithi mangihleli phansi ngibuka, hayi ngizwe ukuthi ayikhona engqondo isigqilazekile manje. Kukabi phela this sihlushwa nje abantu laba abaphethwe inyongo, abahamba bebhodla ubala bese ungazuthemba ukuthi lukhulu liyenzeka, kanti hayi lutho. This time, this time. Fonela my number, it's 073219 Dokotela uMngcobo Yahlehla. Ningixoleleke leya number uma uyifonela uyibekezelele ngoba sisene number eyodwa ngezathu eyithile. Sisene number nje eyodwa
okwamanje kutheni siprotect umsebenzi wethu noma ngiprotect umsebenzi wami. Inamba yami nje iyodwa 0732196664. Enye ayikho nje enye inamba ongeza kuthiwa ngifonela kule. No, ngiyabonga niphile.